Sikubingelele mbukeli sikwamukele eindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Ihlabanga lelimhlophe qho. Mbukela ke sibheke ihamba phambili kusihlwa nje. We will do everything in our power to support the teachers union. We will make sure that we improve the conditions of working of teachers. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile litshele izithunywa zothisha engqungqutheleni yesathu ukuthi i-ANC izoqhubeka nokulwela isithunzi seyisebenzi okubalwa kuzo nothisha. Pressures are not just a recent occurrence, but there have been years in the making due to aggressive budget cuts, economic stagnation, fiscal management across government. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube uthi ifundazwe eziningi zizochaphezeleka njengoba kuzomiswa ukuqashwa kothisha eminyakeni emithathu ezayo. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile uvule ngokusemthethweni namhlanje ingqungquthela yenyunyana yothisha isathu ebanjelwe ehotela iBirchwood eBoksburg. uMashatile utshele izithunywa zothisha ukuthi i-ANC izoqhubeka nokulwela isithunzi seyisebenzi okubalwa kuzo nothisha. Wethembiseke nokuthi amalungu esathu ethamelele ngqungquthela wawathembisa ukuthi uhulumeni we-GNU uzosebenza ngempumelelo kule minyaka emihlanu obekelwe yona. uMashatile ubekhuluma nezithunywa ezingamalungu esathu ezingaphezulu kancane kwenkulungwane namakhulu amabili. Ingqikithi yenkulumo yakhe bekuwukunika ithemba othisha ngokuthi yize uhulumeni ungasekho ezandleni ze-ANC kuphela bazolihola uhlelo lokuthi GNU ibhekane nalokho kuyizinselele ezothisha kuzwelonke. My message to them was that of working together as the alliance, working together in unity. And I've assured them that as a government of national unity, we will do everything in our power to support the teachers union. We will make sure that we improve the conditions of working of teachers, look at issues of remuneration so that our teachers work in environments that are conducive. Isathu ibona sengathi izothwala kanzima ngaphansi kobuholi bukaNgqongqoshe omusha wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube ngenxa yokwehlukana ngembono ngokwezombusazwe. uMashatile uthe uNgqongqoshe Gwarube kuzofanele asondele eduzane kwezinyunyana zonke ukuze aqonde kabanzi ngalokho okubhekene nothisha. I'm hoping that the minister herself will work very closely with the teachers. She should be here actually to look at the challenges the teachers are facing and help them, support them. As I said earlier, the teachers are a pillar in our society. We must not take that for granted. uMashatile uthe lo mkhakha wothisha ukuze ubuyelwe isithunzi kudingeka kuxazululwe ngokusheshsha izimo zokusebenza ezikoleni nokubhekisiswa kweholo nemihlomulo engcono. Le ngqungquthela yesathu izokhetha ubuholi obusha ngosuku lwayo lokugcina ngomgqibelo. Kusenjalo sisekuzo ezenyunyana isathu ifungeke yagomela ekutheni izolwisana nokwehliswa kwesabelo mali eminyangweni wezemfundo. Ithi lokho kuphazamisa kakhulu ukuthuthwa kwenyunyana kanye nezimo asebenza ngaphansi kwazo amalungu ayo. Kusenjalo ke zibalelwa eyinkulungwaneni ezimbili izithunywa zayo isathu ezibe mdibimunyeke lapha ya eBoksburg eGruleni engqongqotheleni ke yayo lenyunyana. Worried about the budget cuts, and we've been very clear that education is an investment for the nation, and therefore any budget cuts impact negatively on our children, on our future as a country. And what has been happening all along, it is that since 2020 we have seen, when we're dealing with COVID, at a very critical point where we have really been asked as education to really cut the budget. We have seen departments being requested to really release a lot of money, billions and billions, into the coffers instead of really investing in education. So what has been happening is that province by province are not able to honor and afford those particular post baskets that are there, meaning that when a teacher is not well,
and your child is in the classroom, will not have a substitute. That is what it means. What it means basically it is that when there's an increase in numbers, as we are registering our children in Jan, it means your children will not have a teacher because they don't have a budget. Because what is happening is that the Treasury has been for a considerable time been cutting the budget. Kwehliswa kwesabelo mali emkhakheni wezemfundo kudweba isithombe sokuthi bangahle babhekane nengwadla abafundi eminyakeni ezayo. Ungqongqoshe wemfundo eyisekelo uSiviwe Gwahube uthi ifundazwe eziningi izochaphazeleka ngalokho njengoba phela kuzomiswa ukuqashwa kothisha eminyakeni emithathu ezayo. Umnyango wefundo eyisekelo wabelwe imali engu-324.5 billion wamarandi kunyaka wemali ka-2024-2025 kanti ikhabhinethi yamukele isicelo sokuncishiswa kwesabelo mali kulomnyango ngenhloso yokulungisa ingqalasizinda kanye nokunye. Ungqongqoshe wemfundo eyisekelo uSiviwe Gwahube uthi lo mnyango ngeke ukwazi ukuba nemali yokuqasha othisha abasha kule minyaka emithathu ezayo. These pressures are not just a recent occurrence, but they have been years in the making due to aggressive budget cuts, economic stagnation, fiscal management across government, mismanagement across government, which is now affecting our frontline services. Umnyango unikeze uhlaka lwezimali kanye nenselele umnyango ongabhekana nayo eminyakeni emithathu ezayo. In total, we've got a minimum of 79 billion rand. Budget pressures, and that can move over to a maximum of about 118 billion, and that's for the years starting 21-22 financial year through to the 27-28 financial year. Ugwahube uzohlangana noNgqongqoshe wezimali uxoxisana naye malungana nenkinga yezimali. For the first time in a decade, we now have a clearer picture of where the most significant budget pressures are and how do we engage Treasury to try and buttress those. Ungqongqoshe uphinde wagcizelela ukuthi ukusetshenziswa kwemali kahulumeni esikhathini eside kuzodingeka kuqhanyukwe namasu amasha okuyonga ukuze kuphothulwe izidingo zalomnyango. I-SACP ithi ziqala uqhekeko izinkulumo zephini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile zokuthi unobhala jikelele we-ANC uSoli Mapayila nguyena yedwa ongagculisekile ngohulumeni wobumbano. It's something troubling Soli, but not the SACP. The SG is calling a meeting of what we call the Alliance Secretariat so that we can hear Comrade Soli out. He's unhappy about something. Nakuba uhulumeni wobumbano uthole ukugxekwa kepha usanda kuphothula izinsuku ezingaphezulu kwekhulu wabunjwa emva kokhetho lukazwelonke. Yize lo hulumeni ubunjwe amaqembu ezombusazwe amaningana kepha asakhona awugxekayo. I don't think it's the General Secretary of the party who's got a problem with the GNU. Because that we made it very clear that we have a problem with the GNU, in particular DA, which is anti-workers. uSoli Mapayila uchaze uMashatile njengomuntu ozama uqhamuka netulo lokumhlukanisa neqembu lakhe. Unfortunately, it's a tool that was utilized by the apartheid regime in order to divide the liberation forces. I presented the political report in the last Central Committee meeting that was clear about our position in this regard and even our options. The options that we shared with the ANC at a meeting of the Alliance Secretariat. And the option that we also shared with the ANC in a briefing session that they also had of the Alliance Political Council, in which we disputed the coordination of that meeting because the Alliance Secretary didn't set the agenda for it. Njengamanje SACP ibeke amathemba ayo emhlanganweni ewucelile neANC lapho okulindeleke khona ukuthi uthanyelwe amalungu ayo ayisikhombisa aphezulu ngenjongo yokuxazulula ungaboni ngasolinye. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi elakuleli lizosebenzisa ithuba lokwengamela iG20 ngokuqhakambisa ukuthuthukiswa komnotho wezwekazi iAfrika uma selithatha intambo zokwengamela iG20 ngonyaka ozayo. uRamaphosa usho lokhu ngesikhathi ekhuluma emhlanganweni wongqongqoshe bezangaphandle bamazwe angaphansi kweG20 eNew York, eMelika. G20 presidency will place Africa's developmental
priorities at the top of its agenda. A prosperous, developed and stable Africa is a central pillar of our foreign policy. In this, we are guided by the priorities contained in the African Union's Agenda 2063 that talks about the Africa that we want. We will work in close collaboration with the African Union, which has now been admitted as a member of the G20. South Africa's G20 presidency provides us with a great opportunity to advocate for and mobilize support for developing economies of Africa, but also of the global South. Mbukeli okamanje sasiquke njengapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi It's a happy moment that we've been able to reconnect and assist the families to get the remains, but also emotional because it takes us back from where we come from. Eminye imindeni yeyishoshovu zomzabalazo ezashonele kubhaceni isizwakaliswe ukubonga njengoba uhulumeni enze inhlelo zokubuyisa amathambo azo emakhaya. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile litshele ithunywa zothisha engqongqotheleni yesathu ukuthi i-ANC izoqhubeka nokulwela isithunzi seyisebenzi okubalwa kuzo nothisha. Khumbula ke mbukele ekhaya ukuthi lezi indaba phela zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Wena nje kufanele ukwenza ukuthi ungene uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Amaphoyisa ashaqe izibhamu engekho emthethweni impahla okusolakala ukuthi yebiwe kwezinye zezinto lapho kudutshulwe kwabulawa khona abasolwa abane kuqoboqobo eEastern Cape. Aneko sesibini kulommandla wakuqoboqobo apho kukho udubulwano phakathi kwamapolisa kunye nonqevu ngoJuly kwadutyula abaphangi bemali. Amapolisa afunge ngokubeka esweni lommandla. Engena kuyadi approacha indlu adibana nokudutshulwa ngabantu bebengaphakathi eyadini nasendlini. Aphendula kamaphoyisa tema thuluthuli hayi kwathola ukuthi bayashona ke laba abama suspect. Kulimale kubhubhe abantu abawu4 oyi1 ulimele sesibhedlela. Ukanti abahlali bona bothukile zeziziganeko. Sewuthuka ke kasiziva into ezinjene ezehlileyo kulelali yethu ngoba ke sixhalabile ngoku sinoloyiko olukhulu. Ngibonga uSomandla endimkhonzayo ukuthi ezintweni zonke ngaske afike kule ndawo yaseMarikana nakwezinye indawo zalapha eqoboqobo akhaphelise bonke ubudlobongela ukuze singahlali ngongcuncutheka ezindlini. Abakwantsasana bathi ngahle kuphinde kubanjwe abanye abantu. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC kuqoboqobo. Eminye imindeni yeyishoshovu zomzabalazo ezashonele kubhaceni isizwakalise ukubonga okukhulu njengoba uhulumeni enze inhlelo zokubuyisa amathambo azo emakhaya. Amathambo amaqhawe ashonela eZimbabwe kanye naseZambia afikele esikhumulweni seindiza iWaterkloof Air Force Base namhlanje kusihlwa. Our mother was buried in Lusaka, Leopards Hill for 47 years. That this moment has now come for him to return to his motherland. And as a son of the soil, we are totally excited. It's okhuleka namhlanje emndeni yeshoshovu zomzabalazo ezashonela emazweni angomakhelwane eZambia kanye neZimbabwe. Umndeni wowayengunobhala jikelele we-ANC uDuma Nokwe uthi lo mzuzu uyingqophamlando njengoba esezokwazi ukuthi egcine elele emagcikeni ekhaya lakhe emva kwaso sonke lesi sikhathi. Unokwe wayengesinye sezishoshovu ze-ANC zomzabalazo ngezikhathi zama-50s kanti washonela eZambia ngo-1978. Umndeni waloyo owayengumholi we-PAC u-Edwin Luthulu Makoti nawo uhambe phezu kwamazwi afanayo njengoba uthi kade ulindile lolu suku. He was the Secretary for Information for many years, of the PAC, and at some stage he also became, the Secretary for Defense, of the PAC, yeah. But he was always operating from the background.
Umndeni kaPokela uthi usujahile ukuthi kuphothulwe lo mcimbi ozopholisa amanxeba kubo njengoba besanda kungcwaba mfowabo omncane futhi uJohn Nyathi Pokela. Ubeyilungu eliqavile le-PAC kanti yena washona ngama-80s. The South African government, I can just say a big thank you, because so far they've been there for us, helping us, and I think they still carry on to help us to get our remains back. Ungqongqoshe wezombutho wezokuvikela uthi miningi imizwa evuswa yilo mzuzu. I find it very emotional personally. Also very grateful that we were able to return the remains of people who made the ultimate sacrifice for us to be where we are. So it's a happy moment that we've been able to reconnect and assist the families to get the remains, but also emotional because it takes us back from where we come from. Idolobha laseTshwane lingase libe nemeya entsha einsukwini ezimbalwa ezizayo. Lokho kuza njengoba imeya yaseTshwane uSilius Brink kulindeleke ukuthi abhekane nesiphakamiso sokungabethembi ubuholi bakhe. Lesi isiphakamiso sesithathu sokungabethembi ubuholi bemeya uSilius Brink yi-ANC phezukwazo zonke izinsongo uBrink angase athole usizo ku-ANC uqobo. They might succeed in the motion of no confidence, but what becomes central is that leaders at other levels of the party are involved in this kind of decisions. Ezinyangeni ezimbili ezedlule uBrink, iDA kanye nomfelandawonye wamaqembu bazama ukucacisa konke ukuthuthukiswa kokulethwa kwezidingo ngaphansi kwakhe, kodwa amaqembu aphikisayo afuna kube noguquko. Thanks to his behavior of thinking that services must only go to affluent areas where is their stronghold as the DA, and the township must be ignored. So we are where we are because of him. People from the DA are going around saying actually the DA and Silius have turned around this municipality. Look at what's coming out of those SDBIPs. They are not meeting half of their targets. Phambilini uBrink wathi iTshwane kumele ivukelwe ku-ANC kodwa useguqukile kulokho. Now, I certainly have my differences with the ANC over the years. We had a long period of ANC one-party dominance in Tshwane. There were efforts to herald a new era, to do new things, to make policy changes. Amakhansela aseTshwane azoba nezinsuku eziyisikhombisa ukuthi avotele imeya entsha uma kwenzeka uBrink ekhishwa esikhundleni. Iminyaka eyisikhombisa kwe-14 kahulumeni esifundazweni eGauteng ithole imiphumela engenagcobho yokucwaningwa amabhuku onyakeni wemali u-2023 no-2024. Eminye iminyango ethole imibiko enogcobho kubalwa kuyo umnyango wezempilo, owezokuhlaliswa kwabantu kanye nowezemidlalo namaciko. Owengamele ezemali esifundazweni eGauteng ubambe isithangamsabe yendaba melana nokusetshenziswa kwemali nangokucwaningwa kwamabhuku kuhulumeni wesifundazwe eGauteng. Uthe imphumela yocwaningo amabhuku eminyangweni wezempilo eGauteng imshiye ekhathazekile. Lo mnyango usuzoqaphwa ngawo ukhozi kulandela okwenzeke kuwo. We firstly want to make sure that we improve efficiencies in health. We are going to be working with them to make sure that we get value for money for every service that we provide. Imphumela yocwaningo amabhuku yenhlaka eziyishumi ngaphansi kohulumeni waseGauteng okuyizinhlaka ezibandakanya neGautrain ibiqube okuhle nokubi. 5 departments with unqualified audit opinions, which is Department of Health, Social Development, Human Settlement, Road and Transport, Sports and Recreation, have a challenge with consequence management, indicating that recommendations from the completed investigations have not been implemented. Kuzobekwa inyathele iningana zokujezisa benzi bobubi kwabaphethe. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nomadlamini okwamanje nje sathi nje qhu kancane kodwa masibuye uzobusukhona ke umhlahlo wesimo sezulu. Kuzo zonke indawo eThemeleni kuze emakhaya simbingele sinambele
umhlahlo wesimo sezulu akusihlwa njalo nakusasa kulindeleke ihlanjana zemvula esifundazweni ese-Western Cape kuhlele njalo kwese-Eastern Cape ngale kwalokho lizobe lithenje qwaqwa ngamafu kwezinye ingxenye ezisempumalanga ngale kuyisenyakatho yezwe maphakathi nezwe lizobe liheleza imoya epholile kanti-ke kusasa ihlambi zemvula engathanda ukuba namandla ilindelekile ngasogwini olusempumalanga koloni kanjalo nasengxenye emaphakathi nezwe engxenye ezisenkabeni yezwe-ke lesifundazweni ese-Limpopo kulindeleke imoya kulezo ingxenye kanti-ke isixwayiso lapha ngeshisandlo elingaselibhebhethekisa imililo yequbula engxenye nje eyiningi eyisentshonalanga yezwe kwehlele kuyisenkabeni yezwe ake sibheke amazinga okushisa aphansi kusihlwa nje kulindeleke ukuthi-ke liphole kakhulu-ke engxenye eyisenkabeni yezwe ukele esifundazweni esisempumalanga esifundazweni ese-Limpopo-ke lizobe lifudumele lizeshise kakhulu emusina ngo-19 degrees Celsius kanti KwaZulu-Natal engxenye ezingasogwini kulindeleke-ke ukuthi lifudumale izulu esifundazweni esisempumalanga koloni lizobanda kakhulu-ke kokomani ukela lapha eMthatha eNgcobo namaphethelo kanti engxenye eyisentshonalanga yezwe Sutherland -1 degrees Celsius lizobe libuza ukuthi ungubo ngakhe kulezo ingxenye kanti-ke kusasa kulindele ukuthi lifudumale ngasogwini oluse-Springbok okwehlele njalo ogwini okulapha eFredendal eKapa lodumo kulindeleke ukuthi liphole izulu lize lifudumale ukele engxenye ezimaphakathi lapha kuVostile namaphethelo kanti esifundazweni esisempumalanga koloni liyabanda izulu-ke kusasa kanti-ke esifundazweni esiKwaZulu-Natal ikakhulukazi engxenyeni ezigudla ogu kulindele ukuthi lifudumale lisishisa kakhulu-ke lapha eRichards Bay kwesingamthetho ngo-32 degrees Celsius ukele engxenye maphakathi nezwe-ke eLadysmith eMnambithi leshisa izulu kulezo ingxenye likhipha umkhove etsheni ngo-30 degrees Celsius esifundazweni esilaphaya esifundazweni esisempumalanga yezwe lishisa kakhulu-ke lize lishisa kakhulu koPhalabora kanjalo naseMusina singakho-ke namhlanje sibikezele sezulu sitabeleni kusasa ngesikhathi esifanayo makusebenguzayo kaDlamini Mntwana uthe Xabene. Mbukeli sesibeka lapha-ke ebesikuphathele zona namhlanje kusihlwa kusasa bazobe bekhona-ke oza kwethu ngolwimi lesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.